Cha namhlanje siphethe uNtsika ke. Ntsika bingelela mfowethu uqale nje ubingelele. I-co-host yami yena namhlanje uNtsika. Angithatha ithuba ngibingelele mfoka Mvelase ngibingelela abafowethu abasilekelelayo. Uhlelo lwethu lusaqhubeka. Ngicabanga ukuthi episode yes13 noma yes15. Yabona usela awukho updated. Esingaka ngoba sifikile ku21. Es17 lesishaya manje. Angidukile kakhulu. Hayi awusele kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. uNtsika uyena lo ngemuva kahle uSimphiwe uyena ke lo ngikhale ngimemeza la ngemuva ongale mawumemeza abangena abazali hayi nomini isho phela ngiyabheda la hayi mina nje ngashwa neshwa ngaba neshwa mezobemeza intandane babukeli kusuke kuyimi hayi badlaya kanalutho shem kanalutho yawo nje manje ngasizama ni subscribe ni share ni comment ni push nje uzokondleka bonke labantu laba babe right emali don't give us babe right ngoba usiphana badle kaphethe uvalentine kaphethe wena siyabingele usabuye egoli wayegoli siyabingelela kakhulu babukeli ngathi episode engizoyijabulela kakhulu le ngihleli noNtsika nje ozobe sibambisene naye ekutheni siqhube le show ihambe kahle siyacela ke niphinde nishare ni subscribe ni follow ko Facebook nakhona futhi niphinde nishare so that izohamba mangabe kuphushwa nje lawo ama clip amancane niwaphusha kakhulu kodwa nje full version iyona ukwazi ukuthi uyibone kahle ke into esizoyenza ke manje sizokwenza nama version amafishane la ukwazi ukuthi khona uwazi nawo ongenalo bandla idatha elanele uyibuke mhlawumbe 15-20 minutes so wenza nawo yes injani leyo hayi right kakhulu izobasiza naba ngena wifi yeah ngena wifi uma Ncwane usewumfundisi usene ministry wavuka voice umfundisi manje abanye de bekhuluma bathi ufile ngesikhathi esafile why Nigeria bese vuka usevukela bese Nigeria bathi uke wahamba why Nigeria emasontweni adlula before enza isimemezelo sokuthi usewumfundisi hayi wena uthini ayingeke ukuthi manje phela lento yobiza akuvamisile ukuthi abona umfundisi ona 38 eseqala ukuba umfundisi ona 38 ubizo kodwa ku21 ebene personal blog entertain bese na 30 something usewumfundisi engeke besides nje lokho mfethu cha mina ngiyala nje bafethu sinabafundisa abandele hayi baningi abavangeli bavuka every day futhi laba abancane baningi abantu abasane room yokukhula baningi ayikona kanye uzamile impela ukuthi enze into mhlawumbe ehlukile engangikhipha busy empilweni kodwa isidingo sayo sisakhona yini hayi ngeke mfethu mina ngiyala bathi abanye siyamhlulela basho njalo upublic njengoba public nje obviously so comment uthini kodwa ngenkampani yakhe leyo yokukhipha ama artist isakhona noma usezofocus ebandleni mina nje ngazi abathandwa kuphela abathandwa ngithi abathanda ngagcina ngabo futhi ngicathi bakhipha album yokuqala lethi umoya obala ukhipha umoya wami uyavuma ngibone wagcina lapho ngoba mina ngazibona mhlambe iyaphuma engelandelayo kodwa eyaduma yileyo mbalo ko inyampu angibaza ngazi mhlawumbe ikhona ngiyabayikhiphile yabo kodwa shuthi mhlawumbe ikhishwe khona eNigeria ngoba sibazi mhlawumbe sigcina ngabathanda umoya wami uyavuma okay bakwagcina ababekho abanye kodwa ke siyathemba ngoba ubaba Ncwane yena enalo ibandla phambili wayicula phela engenalo ibandla ukuthi manje makuthiwa ubuya ko Nigeria ithwalo eningi ko Nigeria uthi phela lento okudala ikhona lento ukuthiwa ubeyicross yabona until kufika lesigameko ke ngoba ngazi ukuthi uke wavusa nengane efile ekade ya drown imanzi yagwilisa ingane yamngani wakhe eThekwini hayi useThekwini ingane yamngani wakhe futhi yabona ke stage play kulezi indawo zomntaba le athiwa ivashile ingane yagwilisa kuthe besakhala kanjalo wasese esondela nje Ncothosa lithola ithuba lokumbuza mhlambe esakhuluma leyo ndawo sibuza ukuthi ubani wayesethe ingane efile
before azayivuse uthi phela yena kwenze ukuthi wayekhona ngaleso sikhathi hayi ukuthi wayekade mhlambe kwaqondana ukuthi ife ekhona wayivusa yebo kanti usanda ukubuya eNigeria memezela ukuthi usenebandla phela fanele baningi abafundisi bafethu hayi kodwa phela kufanele sibheke nezinto abasikhankasa ngazo abantu ukuthi sifocuseni ekutheni umuntu selivulile ibandla simlandele sizokulandelana sibonakalisa ungasenzanga Ken ukade ecula iworship ke ay no bafethu baningi abafundisi bafethu baningi kakhulu mina ngokwami bafethu nje manje kufanele abafundisi bezwi ngicabanga ukuthi ibona futhi abanelungelo mawulifunda kahle izwi abanelungelo lokuqala ibandla yebo umuntu ozogada isifundiso sokuthi ngoba encesa akwazi ukuthi ngavele kuvuka umuntu njengami nje ngithi seke sengibiziwe usubiziwe bebangaka abantu ababiziwe madoda hawu ngoba manje kufuna umuntu ozofundisa ngoba kahle kahle into eshodayo ifundiso yabo ifana lento yasemasontweni yokufika lapha sigxuma 4 hours nayo somehow ihambe mina ngibuye ngasayizwa kahle ngoba mawubheka sifese ugxume lo 4 hours masiphuma lapho siphume sithina siyafana ilapho leBhayibhelini kuthiwa akhanjwe kuyogxunywa eBhayibhelini ebukhoneni benkosi hayi ilapha ngoba noNkulunkulu eqeda kudala uAdam angimkhumbuli uAdam etshela uEva athi wena uzophatha uhlelo namhlanje enkonzweni athi wena uzoqoqa umnikelo angimkhumbuli enza lezo shuthi ekubhekweni kokwakhiweni kwebandla lika Kristu kufanele kubhekwe izifundiso khona uzokwazi ukuthi abantu bangenzi izinto eziphambene ya ngoba lento ama ministry nje iningi bafethu mina nje hayi iyabheda nje umuntu ofuna manguthi uthi ubiziwe wena akaseve ebandleni thizeni ayikhonzele khona ubizo lakhe alisebenzise ebandleni aseva kulona hayi ukuthi yena mhlawumbe seyovula iministry yakhe hayi leyo ke ngiyaphambana naye hayi yona ngiyaphambana impela naye ngoba into ebhedayo isiningi nemali endlini yesona into ebhedayo ngoba sekuyithuba lokuthi abantu benze imali uma ngibheka nje ukuhlaziya okuncane abantu abaningi abaqala ama ministry akuvamisile ukuthi kube yikhehle lidala kube ubaba nje omdala noma umama osekhule kakhulu kujwayele ukube yithina igenge encane esisahlushwa yilezi iziphiwo lethola ukuthi ngumprofeti omunye umvangeli wena umshumayeli kodwa manje umbuzo ukuthi lesiphiwo sami sengizofuna ukuyoqala ibandla shuthi ngizogcina ngini nabazalwane abaphethe umvangeli ugcina abazalwane nabaphethe umprofeti engekho umpostoli ozobhekelela isifundiso sokuqalwa kwebandla shuthi fanele ihlaziwe indaba ukuthi ubani ovumelekile ukuthi angaqala ibandla uba yisiphi isiphiwo futhi esivumelekile bashanga ukuthi uNkulunkulu okubizile uNkulunkulu angakubiza kodwa ekubize laphi enkonzweni uzoseva ngekhono lakho ngoba nayo lento yabaprofeti mina nje kade ngagcina uze umprofeti nje dejela isiprofeto nje sisile inkinga abayishoyo basho izinto ezizaziyo uma ngiphuza uzongitshela ukuthi ngiyaphuza ngiyakwazi ukuthi ngiyaphuza vele bashi inamba okhehlelezi basha amagama abantu hawo umoya obuhlakani lo bakho iphiwo la ola kusekubanjiwe hayi umoya obuhlakani ayi ubabambe kude kuBushiri la ibabambe khona babambe ko China ke manje uphumile kodwa manje umthetho wase South Africa bekuthiwa bekufanele umbuyise umlethe ezinkantolo ezoqula amacala akhe awu nje abekhokhelwa laba uyobuya nje uzothini ngoba nangu no best othuvale akayicheck lapha cha ngiyaxolisa ngiphazamiswa imoto imoto ayizizakala kakhulu noma khona la ngibe khona la ngaka ehlisa lapho hayi asambe kunjani manje hayi ngathi right awutita iheadset lodwa cha khala wonke namhlanje khala wonke hayi kodwa ama setting ngoba safana yawezwe itwetwe kolutho lapho mhlawumbe wezwe eceleni cha lutho
wezwa lapha awuwezwa Valentine cha nayi uthi ngikona into elivuliwe nangilomnyawo wena uTito isicapha sasandile ayesu nalo muntu kodwa asambeni isicapha sasandile asambeni nawe uyazizwa yonke amanye ngizosibhala khulu kwimaki usipha uyabheka insanga udle igudu igudu bophozini so cha indaba yamamncwane impela nami ibuza ukukhipha ingoma ingoma iyashisa ngiyithandile mina yabo umuntu engimthandile nje lapho uRiot yabo featuring hayi featuring uZola featuring uzola mu skinny jean skinny jean oh lavuka Hayi ngizanga la askini jean awula kufichi blue way absolute hayivukile uzoqala kwesikini jean kodwa wadoda ekugcineni ayi akuyona ukuchecka mhlawumbe featuring oh manje base kuvela la ivoice yakhe usuke yena enzani eshaya chorus lapho akuyona yakhe ngoba nayo le yazi hayi kube uzola nje ayikho into engathi ingakho mina hayi skin jean ayuye la nje kube ayikho into special uzola siyabazi nje mfethu bayengene ngobeni hayi la kube uzola nje yabo ayikho into special mina engizwile kusawuyena Khonkotha Clef ya kusawuyena ngathi yabona into ebhalwe ngazuthi ngathi iverse wawalizwa before yabo lento enjalo kodwa washo njalo kulo mfalo weBig Dazo bani udanger wathi wajali amaverse danger sengazi ukuthi ngangalizwa before ayikho into special ngazi ukuthi uphinde into eyodwa cha nami ngeke ngithi mayimlalela ayikho into entsha ngazi ukuthi ngathi hey featuring udanger la yabo wena phela udanger ayena umuntu ngempela kade eshama amavesi lawa ozokwazi nokukhumbula ozokwazi ukwakhumbula iliphi ivesi la danger seke la duma iliphi ayike ayilutho ngoba uMampintsha uma ngithi unika isikhathi khona ongabuya nawo ulo umashesha makuthiwa uyinika isikhathi khona yena ngumashesha ngigcwele ngumashesha yazwa khona ongakuthola ngigcwele wona wathi mayingena umashesha uvele uzwe uvele uzavela yithi inkomo hayi uza ukuthi hayi manje danger man transform ngeke but ayangomfethi imnandi ngangilangazelele nje ukizwa even ngayisikhathi sa promote ngezwe nje ivesi yabo uRiot hayi uyadedela uyakhuphuka la nje uyena umuntu hayi no Big Zulu ukhona kuleyo ngoma ukhuphukile hayi ukhona kuleyo ngoma indlela angene ngayi iphume nini iphume mhlaka 20 shuthi into ngesonto edlule ngathi ngeweekend ya ngathi iphume Friday ya iphume ngoFriday isayinje ya iphume Friday khuphuka kwayo kuyenza njani hayi yabukwa uyibheka isahambela ukuthi phela ke noma ngingacheckanga ama stats ukuthi ihambana kodwa esikhathini esifishane ububona nje iyaphusha impela iyaphusha angcono sithembe kodwa ukuthi ngeke kwenzeke lento ejwayelekile ukuthi ingoma mase usayiphusha ibe mnandi mase sikwi album isihamba nealbum iyabhora ngenzeka gcina sibhora ngoba bathi nabanye ngicela ukusho nje statement bathi yaba mnandi kakhulu isaphushwa estudio yathi sihlukanisa unyaka yiplay lethi umsele kuyinja oyisihlwanisa unyaka masihlukanisa unyaka hayi right nje vele isaphushwa manje isaphushwa ayingeke mayisihlukanisa unyaka kathwa ngeke ayisashaya khona ayisashaya kodwa sithembe nale ngeke ibe njalo sithembe sifuna sakhe nathi submarine madots ke sobheka ngathi sike sobona noma ukusa
into kade kobhekwa belungu Ngowabelungu kuthiwa bebeyobheka ini i-Titanic complete umkhumbi loqala wagwiliza ngo1912 kuthiwa angithi 1912 i-Titanic yazi Titanic mangakhona uqinisa ngaze ngiyibuka iphele Nama ngiyibuka half inde ngaqala uyibuka e-high school e-high school njalo not high school primary kusakhona into yamabhayisikobho angiyeke khona angimali angenayo so kwakwamashumi uma esegoli so imali ingekho ngiyayithanda lezinto zembukiso bhaya sengihleli ke manje la ngihla ngenyuka kubhaliwe okuvaka ngoplastic ke bathe abantu wedla ngaphandle kwakuvala ngaphakathi noma wathi uyalunguza ngilunguzeke kuvaka ngoplastic awamaphepha onewspaper awuma uthole leyo mbotshana wakubamba nje hayi baxoxa isihlubu Joel bazokufaka amasipheli isizophela imovie ngaleso sihlanu uma uthi bathi ishumi sofaka ngaleso sihlanu sebekuroba nakhona ngangena sekuntanto emanzini mina yabo sebenje abantu laba abasindile abaye sebegwilizise kunjalo bonjo kahle bekenza isiliba lo yazi usathi uhlele kancane abantu bona sebeyasuka baxaxa ukuthi awu iphelile ukuthi cishe ucobe inyembezi manje awazi ukuthi umtshela ukuthi wendoda into ongenza yona ungibukisa so abelungu kaye kanti bangenileke hayi bazamile bekuthiwa bekukhona injinga osomabhizinisi kodwa kubalwa abantu abawu5 ngenxa ukuthi ayikho nkulu bebe uma imali convertwa iya la ko 36 million imali abayikhokhela ukungena kuleya ngithi ba $250 umuntu emunye uma iconvert iza la kumarandi iza kuma million so manje kuthiwa cathi Afghanistan eyanda yamali ekhokhwayo bekweyanda ngoba phela lapha bezoyezansi into ekuthiwa icontrolwa ngalento leyo control iPlayStation inama joystick ungacontrol into emanzini ngama joystick iphansi ekujuleni omunye uveze omunye umqondo uthe impela anginimzimba yabo ngigcine kuthiwa ikatholakala kade ngikhuluma nalombhemu lo uthi kuvamsile ukuthi abantu baduke bangatholakala baphinde babuye sebesibuyela neinformation esingeke sayiphikisa uthola ukuthi thina sithi badukile kanti hayi badukile iplan lokuthi mhlawumbe bazosibuya ngiyalinganisa basibuye sebesitshela ukuthi uJesu hayi indaba kaJesu ayikho bona babuya somewhere banolwazi oluphelele nakho umhlaba kuyazi ukuthi bahambe ngegiza igiza yahamba yaze bangakwazi ukuthi bathole oxygen yes ibisiphelelwe isikhathi nawo bese be deep abakwazi ukuthola lutho kodwa makuthiwa bavuka manje basinika umqondo ukuthi lo mkhumbi mhlambe hlala ingelo seyithize sizophika yini ukhona kodwa wa survive ukhona umlungu kade ngimbona nje wa survive wasinda khona yakudala naye ubesho ukuthi into lapha engenza ukuthi nivimbe ukuthi mhlambe lapha ngithi ungafika lapha ngobuhlephukile ngile mkhumbi uthi uyafika mhlambe istakhe lana shuthi uyabona ukuthi meka hamba wabuya laba akabahambe bonke ke baphelele oxygen yini ke manje wasinda yena laba bokugcina ke laba phela iphelelwe isikile nayi incane le yanto ade beyigibele into enhlala ngazithi inhlele edramini igidra uginga le edramini lamanzi yathi inhlele nje abadoda abadala lento futhi into ekhalwa ngayo abazowabona kwayilo abazobona mhlambe eglassini bazobeyibuka escreenini kunamakhamera bezobeshutha amakhamera ngaphandle kulo yes ibona shutha bese bona babuka phi babuke emagla elentweni ku screen ungaya phansi uyelikobuka into ku screen shuthi bafela ubala phela hayi bafela ubala hayi shuthi bafela ibala ushuthi ukuyobuka iTV phansi kwamanzi hayi wena uncinzwa imali manje uyagula hayi ngeke phela uncinzwa imali phethe bashisayo abantu ekufanele ngabe kodwa yabona isikhathi esiningi imali ikhona emhlabeni abantu benza izinto eziningi ngemali kuningi ongakwenza ngemali angithi yabo nje for example ngisacanga indaba yemali mfethu abantu bacwilelwa imali zabo kusibuButhelezi umfundisi hayi kunomsindo ke la ingceki zaThixo
zithe zimakhela i-donation manje ngoba ngazi ukuthi kufika isikepe uba lo ndluba ST umfundisi udlamini hayi la mfundisi uyifunela udumo nje mina ngeke ngile ngishona le nale noma phela mhlawumbe uye babezidla bonke mhlawumbe naye ipika zebandla mhlawumbe lezi imali zabantu lezi zemali ngoba phela amabhungane ngoba phela bathi manje hayi usibuyi iningi into azenzile so asikwazi ukuthi simyekelele usathane nje lo lento izodlula ba motivator manje ngeke iyafana nalento ayishiwo lento ukuthiwa ufetshelo uma ujola nomfazi osindisiwe ungakholwa kuthiwa hamba ofeba wena mawusubuya uzothi umfazi hayi baba asithandaze ingaliwa nawe kuliwe nosathane umuntu enze enyameni mase kuliwa kwelika moya phela kuthiwa kunabantu abafaka imali ezinkulu abathathe impatient zabo bayifaka mina ngabuka awukwazi ukuthandaza ngabuka mina i-show ilento into yangiphazamisa ngalento ingakho uthola ukuthi mangenza ivideo lapha ku TikTok ngikhuluma ngale nto ezinye inceke zingi-attackile awuzikhulumile azikhona ezingi-attackile nalabazalwane laba abakholwa enkonzweni kodwa mabephuma abakholwa abazalwane vele ibona bangi-attackile abantu umzalwane wangampela uyayibona into engikhuluma inesense bazongishaya ngamavesi bazothi oneso ongenaso namshaya iqala ongenasona akaphose itshe eqala bathi hayi wena sibuzo uzobuya bafowethu lapha lwamjida lo ngabuka i-checkpoint interviewer intatheli waye rude owayibuka la interview angabona ukuthi asikho isidingo sokuthi azwele usibu akutilwe na ukuthi abuyelwe imali phela ngoba lapha wayedelela mfethu yazo le ntathela imibuzo bagcina bengayiphethanga kahle inkulumo ngoba wayengayiphendula imibuzo abuzwa yona like yabo umuntu owonile noma ngingathi owonile okwenzeke into akade engayilindele ngoba ngokusho kwabo manje basho njalo bathi into akade bengayilindele kwa ibhanoyi vele lo ibhanoyi phela fanele lisho ukuthi liphahlakile bathi bona ke phela babengazi ngenxa ye lockdown umbuzo uthi yacwila yaphike ngoba lamanye icwile ingafiki ihleli somewhere shuthi ihleli somewhere so ibhizinisi ayihamba kahle noma kwathengwa izinkukhu namaqanda zase ziyafa izinkukhu zabulwa ni covid ezingakanani lezo nkukhu nama ngiyazi amangakanani amaplazi ezinkukhu lawo ekuthiwa abantu ba investa ngo 250,000 100,000 500,000 kanti iplazi elingana le nkukhu leli usokalisa yena nje into efanele ayenze angathandazi kakhulu azama indlela ukuthi akhokhele labantu thiwa iskebe esile sayomshaya salo leqiniso la legenge ledila nefuyo ukavela la ku social media beka nje amehle ebovu encekini ubone ukuthi eyethile ngeke cha inceko masingakhuluma nje singazole sikhuluma nje abantu engathi siyehlulela siyazolana nomuntu osuke ehlala lo mshophi kodwa into well planned ukuthi siyaplana la ukuqola abantu ngoba umbuzo ukuthi ngoba unemali vele ushenke wayengaqala ngani nebusiness eproperty yenkukhu naye yakhe yenkukhu kube lakhe ke kodwa bazokwenza nabantu emva lokuphinde futhi izicwile imali zabantu khona lapho kufanele athandazelwe manje ngibona ke article la ephepheni bathi hayi amaphepha namangaka thuba bunjile uthena akayingeni kusho iphepha uthi akayingeni akahlakani so mangithi ngiyayikhuluma leyo nto bathi hayi ube khona emkhulekweni okade yenzelwe wona ushenge owani umkhuleko kufuneka imali ukuyokwenziwani emkhulekweni angazi noma mhlambe phela sazi mhlambe kuno G4S abaqhamuke ezulwini besiphathela imali yabo labo bagade imali zasemabhenki mhlambe kucelwa bona special ukuthi abese ngoba into edingala imali nawu unjilo angayi emkhulekweni ngoba bebazana makuthiwa ubukhona uhleli mina nayi question yami kodwa kusho ukuthi uzomkhokhisa akamkhokhise asibone lapho phela ubushomi if akakwazi ukufaka imali yena yini iquestion phela nawe le nto ngoba ngithi ingqondo yakhe yasebenza yini angayifaka imali ngithi le nto ibe legit wena umngani wami nakho ubuqala ibusiness kulahle ku 500,000 ngezathi ethize mina ngiyayazi into yakhe ibe legit yini ngakhe 500,000 indoda ngiyakuboleka ukhokhela abantu imali bese usupick up uyibuyisa imali yami seliprotectile igama lakho bamyekile abangani bamyekile bayokhuleka bahamba ukhuleka benza amaphasika kwara bathi kade ukhona nje recently umkhule wenziwe yena uDlamini
maye ngibuka la clip amancane avelayo ekhuluma lapha bathe full video ku YouTube yeah angimuzwa mina exolisa ushenge hayi nalokuthi imadoda inceko ithini inceko ithi inceko ibusiness wayiqala kanti akazi ukuthi uvulela umnyango wabantu abangekho right so man mase kushayeka kanje kusho uyahlahla abantu abamshayeli labantu laba akade esebenzisana nabo kodwa mase kuvela igama lakhe yebo akabaveze So, phela yabo Oh, so yeah, manje kanjalo ngazi. akaxolisi futhi ayikho into exolisa Thina nalo sifake imali. uthe usazoqhubeka uthe yaqhubeka ibusiness yabuyela esimeni uthe ushawe wobani kodwa bezokwazi umkhombe kano scam ayithisona hayi bafowethu yabo nje masingayikhuluma kahle bafowethu esingayikhuluma nje kahle esingasayidlali yabe singazizwa kanje abantu abahlulelayo yes bafowethu njengamanje into Yeah. edikala imali mina into engikhalele encekweni ezingidina ngakho zilozithi sibuzo odlula kulento usathane nje wesikhashana in ukulahlekelwa shuthi kwethu imali usathana uthi udlamini ngiyayisaba into azovuka eyiyona lapho ngoba ukhozi abasebenza uthi yabo nje indoda azovuka eyiyo emva kwalesimo uthi hey ngiyayisaba shuthi uvuke namandla amasha cha mina nje ushenge mfowethu angavuka kodwa into efanele siyibheke mina ngimbona ebe usomathuba kulento nje ukube bengaziwa okhosini ukhozi limbeke ebalazweni eningizimu Afrika ebezokhankasa yini ngoba kuthiwa nasokhosini emcimbini yokhoze bese kwazi ukuthi aveze ukuthi abantu abeze bezojoyina le nkampani amabhungane ukujoyinelana shuthi le ukukhishwa ngisho kwalezi imali ukujoyinelana shuthi ujoyinelani yebo kujoyina phela ngani kuzoqalwa le business uthatha umholo wakho ufake imali ibhano ukutshele nje mfethu uqala Hollywood kuyagenjulwa abazalwane iBhayibheli alikuthandi futhi lo iqala lapho phela lento ukuthi iBhayibheli alikufuni ugembulo yakudela lento fokathika iqala lapho lento ukuthi genjulwe ukuthi kuthiwa kuyajoyinwa uvela ubone ukuthi manje akuyona iproperty le Akuyona ukuthi mhlawumbe iproperty. sizothenga istand esikhulu nangu nosibuye enzile lo uthe nayo ukuzothenga istand esikhulu umuntu ofuna ukujoyina 250,000 siqala khona siyanyuka usibuye yena futhi DJ Sibu Oh. yabona uSibu babhizi bese kusiza ngani wena hayi phela ngithi into enjenge stand mhlawumbe lethe kuzokwakhiwa imall yeah so obvious mawukhipha lo 250,000 masiyakhiwe ke imall uzobusuhlomula ke ngokwepercent ke mhlawumbe la 250,000 wakho futhi masidelika nje kudilika yonke nje ingakakhiwa leyo mall noma leyo building yabo Mike sakhonjwa ibhodi usibuma yenza lento usuke khomba ibhodi ethi nakhu la investment ithuba elingqayizivele ngazivela akukhulunywa ngo 1000 rand Kodwa, 250,000 la iqala khona iyazwakala iproperty ngoba Yeah. nathi siba ufola endlini singahlanganisa sithenga isite and then sakha ama floor u4 ifloor nefloor eyami enye ifloor eyakho enye ifloor eyakho kodwa senga investisa abantu ukuthi ngizowakha imall ngicela abantu bafake imali zabo uma bezozuza bazozuza vele makuthiwa isenzeka imall uma engasenzeki imali Akubuye kufanele imali. akubuye imali lezi ezenza ukuthi exactly nasenkokhwini kakubuya imali hayi umthandazo owani umkhuleko ngoba kule yabo mina ngikhuluma ngevideo yenziwe uDlamini udlemse ayikho into eveza ukuthi sixoxela labantu imali isayi kwi-account yashenge obroke na uvela le mafonini kuthiwa na account number eyashenge hayi nane inkampani ukuthi ku-create ake kuthiwa mhlawumbe create i-account eseceleni neutral ekuthiwa siqoqela labantu abalahlekelwa zimali ya Yabo. kungayisolution eright kule nkinga mina abhekene ngangibuka iliya show abantu bathi usibuya abasabisa amabi bafuna imali zabo uyadelela hayi futhi babesho njalo wathi uyachwenza ngacwenza ayisho so ingakho mina wawungizwa futhi usazotholana nesikepe usazotholana kabi nesikepe azayeka ukudelela icawena abadlayi kathi ukuchwenza kuningi ngakuzwa mina echwenza ngakuzwa phela ya so kuba lula phela noma ukudelela kalulu usuhlupheka ngasenalutho hayi ngoba phela uthi afike rank bakuzima
yebo lithonanisela eplazini hayi hayi bafowethu thina nje yabo nje asiphatha nje singenalutho sihluphekela khona ukuze ukuthi wena wadlelwa mali nje ukhuluma ka anje usophawula ngaka nawe ushengwayinde yakho wayifaka la Wonke ufuna ukukhulisa amachwane enkukhu. Cha mina ngikhulumela abafowethu abafaka imali zabo. Ibone kubakhulumelayo. Mina abafowethu okwamanje angayibona into ezongenza ngifuna ukuqola abantu. Omunye wathi nawe uyongena kulolu give ngiyangena bakhuluma ngokuthi kuqolwa abantu. Mhlawumbe ungakhuluma amanye amacala. Maningi amacala mhlawumbe engingawacommit angingazi. Yabo amacala maningi mfethu wonke umuntu uyahlabezana necala. More especially kulesikhathi samanje. Ngawunqona hlabezana necala irape. Yabo icala lelo ke ukuthi ungazama ulibalekela kodwa njengamanje uma umfana ophila kulesikhathi angeke umhleke umjito oboshelwe icala le rape ngoba hayi lelo ke liyazula liyazula linomnikazi walo nje uyavuka kusasa kuthiwa hayi usibhawe urepini ahlale futhi ngaphakathi ahlale ahlale isikhathi eside futhi solution esingayinezo shangiphi ushenge ukuthi ithimba lakhe leli ukuthi li raise imali eqondene nokuthi kulentunje ingayi kwi-account yakhe bavele nabantu sazi ukuthi si-South Africa imalini esetshenziswa imali efunakala ihlangano efunalayo imalini esikhona yonke lento ibe transparent imalini esikhona yonke leyo mali iphume iqonde kubanikazi bayo let's say mhlambe njengoba bevula inkampani odlamini njalo bethi ba raise imali odlamini kuleyo raise imali ayingayi kwi-account yashenge umbuzo njengoba kwi-account yashembu uyashenga ubani ozobe accountable ukuthi allocate awusicheck sekumali ayufaki no petrol ubani ozomela lo nto awusicheck sicela ama bank statement ngeke kuyenze le nto angithi bakhombisa ukumhlonipha bathe iningi into azenze emhlabeni so awukwazi ukuthi uzomshaya ngaloko athi awazi kumshaya ngeke sesebenzeka ngaka zingaki izinto azenzela abantu emhlabeni uzomshaya into eyodwa hayi no cha yena singasho ukuthi nakho ukusiza abantu kwakhe ubile yizwi yes ube yizwi ngithanda lapho labantu abangathatha intweni yebo kodwa ebeshaya ama convoy ngoba asinayo isho ukuthi why keep ephaketheni lakhe uyena ekhosini emema abantu kulolu hlelo lakhe ukuthi abezotshala imali ukuze kuhanjwe kuyolungiswa yabo nje for example mungenze into esobala let's say mhlambe wena nje vele bawakha kushiya nendlu nje yabo uthola ukuthi usiswakho njobe sekwami lokho uthola ukuthi sewunenkinga mhlawumbe sisakho njobe ebuye endlavu nje usisakho ngoba usanda kufika ngapha ngona kanafuni usanda kufuna amaphoyisa kabi kulezi insuku nizalwa nosisi sika awukazi ngena amaphoyisa kina sengena ngosisi aqala ngqa kulonyanga 2023 uthi ehlele sayishukela ubona nje pheshe uthi hayibo ngoba ngikabhemi nje uthi aficifo sebhemile uthi ayiwathi afihla yifu awona amaphoyisa ayikho ngena nasendlini hayi amemnyanga abuza kanye amaphoyisa ifula iphumela athi ukhona usizwa wathi hayi bengikhuma hayi so uthola ukuthi usuqakiwe ufuna indlu yes uyabhalela lapho listen to my story yes usibu mangabe sekwenzile lokho usubhalile listen to my story yes uzoyibika emsakazweni yes qhamukiyani ubamjilo hayi cha mina ngizocela ukuthi ngoyibona lo muzi sibone thina singayenza ayikangena imali akho mali ayifakile ushenge umlomo usebenzile ne platform wahola futhi ekhosini waholela lokho wangena ngalelo yebo nazi ya embalo uyaphuma nanga umthembu athi umthembu hayi mina ngicela ukudedela ama blocks ya athi waqhamuka mhlawumbe usibiya mhlawumbe unenkampani yothayela noma unenkontrakt athi hayi ngizodedela othayela iroof ya ayi mina ifurniture ngayithenga hlangenini yena petrol kuphela usenzisile ukuthi ayi lapha nakhona khona abantu abafaka imali futhi kwi-account yakhe eyenza ukuthi akwazi ukutravel so iqiniso lithi okunye kwako kwakusebenza lento kuphela lento isuke enhlizweni ngoba ngase uthi manje asibuyele ekuqaleni angabi sokhosini
enze lezi zinto ade zenza ngaphandle kokhozi uzothini ngoba igama lakhe phela livelele kakhulu nakhona esesokhozi namagalela akhe asiwazi ngale kokhozi ya ngoba ubekhona kulomunye umsakazo kwini ngambe kwakusayi igagasi lalingakabi igagasi lalisayi ilento nabashana kambe sabashana thina before kwakwaba yesinye station sazi uyayibizwa ngani kwashintsha kwabuya sekuyigagasi ela eMnatal waye khona ke lapho kuleso station wabuya ke wayesezokhozini so cha ngale nje ukuhlala kule story asimshayi ubabshenge kodwa nalabo abantu bayasiza injinga lezi abangani bakhe zonke ziyakhuleka injinga ziyokhuleka zikhipha imali ziyokhuleka yakhulekela yini ekhulekelwa unosoma business abala abamkankile mangabe lento yengesona scam yini bona bengashaya amaphakethe abo hawu nceke siyezwa ukuthi ushayiwe lapho ngempela kuyiqiniso hayi kona kuyiqiniso bafikile bangithinti hayi ngeke kanti lento isimbi kangako hayi ngicela ukukuthu imalini oyikweleta abantu ngikhuluma ngenjinga abangani bakhe oshombakhe ahamba nabo hlala nabo komhlanga kobhalitho iquestion naleyo ngoba phela silahlekelwe imali awuhlala emlazi iyabona nje uyayibona nje leyo nto kanjani ngoba phela ngcono ulahlekelwe imali kodwa sihlala nawe eLamontville noma kaPata kodwa manje wena uhlala eBhalitho ngiyela uhlala eBhalitho silahlekelwe imali iBhalitho akuyona ukuphilwa ngamasenti lapha mhlawumbe ibudget yenyanga yokuphila khona indlu singaphumela ekudriveni endlini mhlawumbe yaspend 20,000 ukuphila khona nje endlini yakhona ugesi amanzi imaintenance nje yakhona nje yabiza khokha every month nathi bedlala every month la Ncwane Awude bakazi babona abaplaza. Thi abantu babethi bafuna ukubona abachapha ngenhlamba basho ukubabulala. Cha babasabisa. Yabo leyo episode mawuthi abantu abayibonanga abaka ba check i-cutting i-checkpoint. Bayicheck babona ukuthi bazobe sanengqondo efana ngoba abantu abaningi abakhomenta kulento yabantu abangazange bayibuke lana. Phela yintsha le nje wasekuthintiwe nje into endala. Into endala ngazi ngasendela ingane yakashenge nayo sibonga. Buku umfweni. Uyabona kwenzakalani? Ngimsendela ilento wathi uyayibuka ngithi awucheke lapha wathi hayi ngiyambuka uyadelela cha bandla akazehlisanga fanele kazama impela ukuthi abuyisane nabantu base South Africa ngoba iskebe maye ngakhokhi asomfaka indaba ezintsha zithi uChiefs sino coach omusha yadlala kuthiwa kusaxoxa ngiyengezwe emasontweni adlule ngithe kusezwa kunjalo ucoach lo igama lakhe liyabaleka kodwa ucoach kade coacha iSimba khona iteam kade idlala iCAF Confederation Cup record lakhe lihle uwine iCAF kodwa iCAF leyesibili yabo le oyidlala mawuwina iNedbank iCAF Confederation wayiwina neteam yaseTanzania iSimba iSimba FC kuthiwa kusaxoxwa ngoba ucoach lo nasuka kuphumena kuqala wasuka ithi Sunday time kaku Sunday time iphephandaba lathi usela egoli wafika ngeweekend kulelo sonto lelafike ngalo ba kwa resigna ispecialist se team ekade esebenza khona obhuti ababili ba resign la eSouth Africa kuthiwa kwiChiefs ingxoxa nazo ithi kuthiwa iChiefs ithi ifuna umnikuzwana assistant coach yena uthi akamfuni so isimemezelo ingakho sidelay ukuphuma basalungisa leyo ndaba ya kodwa kuleyo mina ngokwami uright ucoach mayefuna ukusebenza nomuntu wakhe uright ukuthi mase kuthiwa kwenzeka inkinga angathi nanginiki assistant errong uright kuleyonto but futhi mangabe bona befuna mhlawumbe uqhubha iculture yeChiefs ba right futhi nakwiChiefs mabe mbekela imigomo yabo ngaphela ibona bamqashayo ya kona uma ibhola leChiefs lingeke lilahleke uzodingeka umuntu ofana njengoAtazwana kodwa uAtazwane as much as ibhola lakhe beline speed kodwa belicishe libe nayo ishape inkinga iChiefs mina ngiyazi yayiwina yayidlala ngama counter nje selokhu kuswa kudala ngeke ngizwe nje abantu bethi Ombesuma yayidlala ngama counter nje bagijimo abyanale yes kwakhulunywa nje ukuthi sishanga ama counter attack before esibani
oba esikhusa ababe wawungakazalwa khona isikhathi kodwa phela umlando ngebhola ubaba eberecord ama-mesh kwi-DVD ngisanawo ama-cassette usadlala lento i-VHS uma kuzodlala ama-cup ngihlale ngoba ibhola ngiyalithanda ngifake ngibuke ukuthi sesikufika i-final senginawo nje kulowo muzwa lowo ngenxa ye-DVD sengize ngafake-ke ilokhu idlebe le-60 rand so kodwa i-Chiefs iya-release ikhiphe khona umdlalo bamdedelile bawunange Phathunezo mngaka besemdala ena31 kwagcina kuhambe nalo ungezana uphesheya ungezana kodwa manje lento yakhe ukuthi bamise phesheya i-Chiefs idlale ngomfana ngokwami awukwazi ukudayisa umdlali odlala kwi-division emhlabeni first division ayodlala yena ehlathini yes kodwa le league yabo iku 200 andbani uma rankings ubala ukuthi ama league awona iko 200 thina si over 100 singala ko 60 70 ileague yethu ubukhulu bayo futhi iChiefs ithathelele lo 12 kungathi inkulu balathengwe ngayo uyithathela u12 million akhipha umdlalo bawumlahla mhlawumbe uzodlala isizini eyodwa abuye eseyimvuthuluko fana nokuthi udlala kwi-league le yale emakhaya le domestic ukudlala obhuqwini kodwa kukonke amazwe apheshewe leyo sikhwama samaTaliyane ngayibona nje abazi umatete hey wayidlala eligibela ibhola lomuntu umatete cha bese kuthi ngapha uFathu bamfula ufuna uZimbabwe ya ngicatha umenyezeliwe izolo bamfuna emva kokuthi asithatha sifake ehlathini iwayifaka iMaritzburg ehlathini mina ngangaresigna kuyena kwakanje wasekuseka amagame awu6 sekubona ukuthi hayi ishoshela ehlathini hayi akuzoresign ngeke mina ngibe nerecord elentweni yami kwi-CV yami ukuthi ngafa i-team ehlathini kodwa imlanda iMaritzburg yayisiyenza amaphutha uJohn Maduka uJohn Maduka wadlala 12 games lo 12 games wadrawa 2 wonke wawudliwa so kusho ukuthi vele bese kulethi ngoba yengathi iyavuka isikhathi kufika uFathu kodwa ngeke umblame ngoba igame yokugcina esidlalile ama playoff besidinga igoli elilodwa yena udlala ngetrack ezimbili ama defender amathathu abadlala eswini abawu5 kodwa kusho ukuthi ngokweplan yakhe yabona ukuthi wayefuna igame iqine la eswini yaphambili kodwa manje into oyifunayo igoli hayi ukuthi ufuna idraw udlala kanjalo uma ufuna idraw abantu ababeseswini obaba abantu abadlala ibhola elilodwa ibhola elicishe elifane ngisho ukuthi wafaka abadlaliso kwa Andilejali isikhathi esiningi udlala abuyele emuva adlalise ibhola emuva akafani nalo bani weBarcelona uGondongwane Gondongwane emedlala ibhola naye umgondongwane phela mina ngimbiza phela isingisi sasekhaya uGondongwane naye usukile kuMan City ngojane la Gondongwane hayi lili belikhona awuphela ngibuka kodwa awuGondongwane pomadoja cha phela mina ngibusho ngesizulu obuka ngani ugatsheni World Cup khona iWorld Cup esakaza ugatsheni yeke World Cup into ngathi kubuka ngangivele ngimkhiphe ubani lo ubani lomunye not Mason laba besingisi ayizulu uSandile wayevela ngicobe yabo makudlala iBrazil sangathi kubuya iBrazil wasazi iBrazil yodwa akabazi laba bani hayi angithi uthanda yona iBrazil yabo lo muntu akayenze research like before aqala igame vela xoxa indaba ke yarazo xoxa indaba bese nje phakade phathi athi kunzima Davu plus nojama kanjani ibhola lisemuva athi unzima lo mdlalo lisemuva ibhola likhipha athi isikhathi bayifanela noveli Khumalo abahlaba abayenze research labantu bayegame njengenjwayelo ayosaka ayixoxele umuntu umze ukukhuluma ubahlulwa obaba babomdala uzama Masonto buya analyze igame ahlukanise ukuthi hayi lo ama stats akunika ama stats yabo nje uPhumlani mi akanawo ama stats
egemini wayesakaza iBrazil yodwa esazi futhi ayiwinisile wayiwinisile nje ngokwakhe hayi wayiwinisile iBrazil ngoba angithi nabadlali bonke laba abancome yonke le game hayi ngabona ngathi awungeke ngeke ngaze ngashintsha abuyisele esingisini sasilolid dance mina hayi asibuyele esingisini hayi kona abanye abantu ngoba suke sibalalele babuye basicobe yeah ngeke nje sikufihle lokho babuye basicobe ngoba manje isikhathi esiningi ufisa ukunderstand stats esikhathi umdlalo uqhubeka izinto ezisobala ukuthi ngoba behlangene baseke badlala imidlalo emingaki ubani ogcina ukuwina sike sifisa into enjalo khona inkenge yesixhosa la ku TikTok engeke ngizwe thina sakaza ngesixhosa amampondomiso lawe load shedding kodwa laba abasazi khona la besaza khona impama lomdlalo wepama hayi angakazi mbabo mnandi lapha yabona bona abantu abangaqashwa laba ukuenjoy ukulalela ngikhombisa lo besakazi iwrestling ngikhombisa uValentine ethanda iwrestling ngathi yabona ngayibuka iwrestling bakusakaza labantu amadoda ngoba hayi bayisakaza mfethu iwrestling bathi wakhulula yabona bayishaya ngempama ngithi base kuyilento yempama ekhulula wakhulula hayi bese kuba ulokunja amaZulu nawe engathi aselanda ucoach omusha athi wona akasem announcele straight ngisakhumbula ukuthi uba kodwa abama announcele naye engathi record lakhe lihle ngendlela abona abamchaze ngayo amaZulu bemdinga ucoach omusha futhi ozokholela kubadlali abancane bakhala abantu ngezinto ezenzeka ku Saudi Arabia ukuthi ama team athenga abantu abadala ayikho ifuture amazobuilda ngabantu abano 30 amaZulu aqale icheck isadlaliso uBeni wayifaka ku top 8 but edla amakhehla amakhehla ano 27 ashisa but awukwazi ukudlala ngamakhehla for 3 seasons ile nto phela le eyayisithi mina wayibona belwa naye mangabe sengasawakhipha ama results because lo muntu lo usedlala endaweni ezu2 udlala kwiCAF aphinda abuya azodlala la ngalabadlali injini ezigugayo omthembu ngathi uThembo omthembu ibona umuntu mhlawumbe ngathi osemncane kodwa naye futhi amncane yangako lo wayesiwa kwiPirate iCongolese iZambia le umulenga kodwa naye akashisi phela ukuthi ungamthemba bese uMajoro ngaphela ukahlahla uBeni wayewina ngomajoro amakhehla abantu edlala nabo ungitshele nje ngaphela wayedlala nabo uMajoro ngoba ngikhumbula kwiderby yokugcina edlala uBeni uMajoro edlala ngale Chiefs edlala ngala kwiPirates kodwa manje usawucoach shuthi uGwabini kufanele athatha inqumo zokudevelop abadlali bakhona ke eNatal ibhola elikhole eNatal ukuthi ke ingayimali bathanda imali ekhulu zethu njengala eMaritzburg angithi kwathiwa izodayisa kwashiwo nje lokho ngesikhathi iqala ibheke ehlathini bathiwa izodayisa uyiseke iChiefs ngesisayibuka ke manje la eduze neSundowns neMari iSundowns yahlula ukugcwalisa istadium la iHarry Gwala yahlule kancama iSundowns phela basha ile gengenje Sundowns support igengenje ayinabo abalandeli iSundowns mhlawumbe bakhona Africa amathiwa amakhulu asamabili awakazoba khona wena noma ingawina indebe kake iSundowns iPirates nje neChiefs phela ibona kuphela ngoba iswalozi siphelelwa amandla amaZulu nawo kodwa uZungu uyazama ngeke simlahle uvuse ngisho uOlJohn mabizela waqeda uqeqesha lapha abafana abancane uqeqesha abafana abancane waqeda uthola igig enkulu kuzoba khona ama tournament azoba khona kuthiwa akabe scout saleyo tournament ezodlala iKZN uyena ke shutho kumele asikhiphele uCream manje akathinteka amankwebevu akasathinti thushu ke gaming amankwebevu akuthi uyawathinta kodwa hayi kakhulu uthi into ahlupha ngayo insanga obheka uxoshela insango mina ngiyazi lento ukuthi eqeqesho uyashuka kanje omunye naye kanti bakubuka ama interview akhe kuRobert Marau nesineke ba interview ngathi ngeke akazolunga lo muntu
akazwakali nje umuntu owavuma amaphutha akhe uJohn ukhala ngemedia ukuthi yona iyamcindazela akuthiwa uyithweleke hayi uyithwele ngamuzwa ngangimbuka wayemgubha uRobert Marawa emgubha efuna ukukhupha phela ukuthi kwenzakalani personal hayi momlaleli uyamuzwa yena ukuthi ukhala ngomedia ukuthi wona wamshaya hayi phela anganivele akaswelanga empilo yokukhuleni bakhe akakwazi ukuswela usizakalazi usizakalazi uzoxoma umuntu ongalazi usizo uzoxolisana ngoba phela uwazi ukuthi kufanele yena kube nje makungenje shuthi abantu bamcindezela mayephuza utshwala ehlupha afunela amaphepha angakhulumi ngoba seyamshaya manje kanjani igama likhulu igama irresponsibility egama I understand ngoba ngicabanga wena uthi abamprotect kwakufuna bamprotect exoshwe Tottenham story uma uyintathela ukwazi ukusiyeka leso story ufuna ukuthi kube sakho uhole nalo 8000 wakho uholayo yabo ukuba intatheli ngiyalinganisa uwandile njalo bamlento nje ngathi Pirate naye yamfuna angazi kodwa ingambe ngamazulu nawe ngazi ukuthi sebeqala kumhlongoza bona amazulu kodwa ke ngigeje inkulumo kaMike Makhape bezoyikhuluma izolo acacise uMike Makhape agent yakhe ecacise ngekusasa lakhe kodwa uyamkhomba nase Saudi Arabia kodwa uyazi mhlawumbe ukudidisa bathe Saudi Arabia ngasaye iOrlando Pirates usutho limabheshe enkona kodwa manje uRulani besethe akasamdingi ngenxa ukuthi hayi usemdala kodwa lesasiso yena isisu besibamba kodwa mase kuthiwa uzomthenga kule age ngingcono makuthiwa useyagugugugela eteamini ngoba phela thina sasicala mayesuka le phesheya eya kwiSundowns usiyogugela uzohlala khona kodwa shuthi nanokuthi phela uRulani naye une indlela yakhe afuna anganizule kuthiwa ngisho umncithi noKhompela akayidingi ngezwileke leyo nto lapho iSundowns esiya khona phansi ke hayi manje kodwa uma baqala balalela uRulani bangayenza into abayifunayo njengeSundowns kuzoba nenkingi kuzoba ngoba mina ngusikhulu kungancama hamba uRulani but indlela engifuna kwenzeke ngayo engibona ukuthi phela masikhuluma iqiniso ayizange iwine ngangokuthembisa kwayo kule league lesiphuma kuyona ithola indebe eyodwa phela uyena oluzise iqembu indebe ezu2 MTN3 kahle ngoba neCAF nayo bese siyayibala lapha iCAF ngibala yona nani MTN8 neNetbank MTN8 iNetbank kodwa iNetbank ungayibalela kumanqoba umnqitha khumbula sibadla iDabi ilokhuzana iSundowns nePirates osale ngibekora shako MTN8 le MTN8 mase kuthi ushuthi Netbank nelento ushuthi uluze 2 uluze 2 mawubheka futhi imidlalo yakhe washaya unyazi legoli yambhemu ubalo washaya igoli umdawu akwazi ekhaya yabona igoli elalidinga ukuthi alibuyisele groundini bayethanda bayiwambele walithi yajabula inhliziyo yami ayajabula mfethu kahle akukho right ukuthi supporteke i-team mangabe idlala ne-team yala eSouth Africa kodwa phela kuSouth Africa nje phela uyayithwala kakhulu ulobaba uRulani uyayithwala utshenze siphethe sonke la ibhola lakhe nje kanti ukube mhlambe futhi isizini mina ngiyakutshela azi kungenzeka into engalindelekile ngonyaka kule season ezoqala ngoAugust mina ngiyasho ukuthi ingayiwina ileague iSundowns kodwa ngeke iwine ngale ndlela ewine ngayo kulo futhi ingase ngayiwini ngoba kuzobe sekusho ukuthi uyena in charge isizini iqala yabo ngoba ubone ukuthi iphele seluze 2 yes so kuzosa ngokunye manje ngoba lapha ubengazi ukuthi abadlali bebesafuna ukuyiprove lapha yes kodwa manje sekufuna aqaleke manje acreate i-team ke yaphambili uhlulekile ukushaya eMaritzburg kwi-last game kwi-league ikuyadliwa iqala ukudliwa iSundowns kule season kwi-game ye-league kuyena ucoach so manje ama record amanye usewabreakile eSundowns hayi wala kona ke
iSundowns masingakhuluma ngayo nje mfethu ayingeke isisebenzile yabo masingakhuluma ngeleague engelithi cover lela record ya lokhu wina 6 times ayi ngeke sekunzima hayi sekunzima kodwa phela uma imali ama coaches noma izikhulu zifaka imali abadlali bakhululeka bakwazi ukudlala yeah kodwa ke phela nayo iSundowns yazi masisikhuluma iqiniso abahola abadlali ngalendlela ekushiwo ngayo yes ikhona imali kodwa hayi ngalendlela ekubikwa ngayo for example umuntu ohola kakhulu kwiPSL umuntu odlala eChiefs mangizwe ilo mfana uBilliard so kusho ukuthi le nto ikutshela ukuthini ufuna ngabe ukwiSundowns umuntu ohola kakhulu kodwa bheka ke uma bekwazi ukuthenga iColombia ngo96 million bayathenga bona shuthi inkampani inemali kodwa abadlali abaholi ikwini kwiSundowns no phela ngithi yona phela lento lekhulunywa ngayo bayabathenga bona kodwa hayi ukuthi bayabaholela cha imali enkulu ngeke ubange nabo ngeke ubange nabo ngoba bayabathenga abadlali ngemali enkulu so wena makuthiwa bangumdlali naye wena ukhuluma ngemali enkulu yabo let's say wena offer ratio 6 enzo offer ratio 12 so obvious ayikho into ozoyibanga nalowo muntu iyona phela into ebangwale uthi uyamlanda lo muntu usufu uyamhlalisa futhi ebenchini mina ngibe ngimdinga uthi wena uyamdinga ngizomsebenzisa wena usho ukuthi usunama left back awu6 azodlala nini lama left back amangaka noma u5 kodwa phela leyo nto iyasiza ngoba ekutheni uma khumbula oJali noManyisa abenza kanjani kwiPirates beze behamba bahambe bengasashisa yeah kakhulukazi uManyisa la de sekufanele step up khona abe umdlali kodwa besazi ukuthi akekho ozongena besetembesene yeah so manje ukuqinisa icompetition uma iposition iyodwa ugoalkeeper kuno goalkeeper abawu3 mhlawumbe waseZimbabwe lapha eZimbabwe number 1 eSouth Africa uWilliams unayo inkinga enginayo ngale nto nakwiPirate ikhona lento ukuthi uthola ukuthi abadlali iposition eyodwa inabadlali abaningi George khona abangasadlali yabo nje uPuli iphela isizini yakhe iphela isizini engasadlali and sesikhohlwe lento khona umuntu ekuthiwa uPuli kodwa bese boza vele momfakile isikhathi game time angithi abafana ulimala njalo asazi belidlozi lakho vele litakulo thina singene lapho thina sikufuna usebenze bese baningi abadlali ade bengasadlali kwiPirate nawo ngathi mubuyisa umqondo ubone uthi ucoach kufanele adideke lapha phela iPirate nabo abadlali khona nalo slolu balo slolu odlala eswini uMosele ngiyamthanda uMosele besela lo Makaring ngeke nje ubebuyele emuva noma lose ibhola ngizwe kancane kodwa ngazi noma bebedlala yini bathi bomkhomba kwiMaritzburg United mhlawumbe bebedlala eRed uba wayebolekisiwe ngithi wayebolekisiwe le ikhaladi lade idlala la uyoste bebonekisiwe ngangimthanda ke lo kanti kodwa abasho lutho ngayo ngoba iwindi livuliwe uyena engangimthanda kodwa manje bebengamnika igame time naye uFahla umncishile la khumbula amdlalisa kancane igame yokugcina sasimdinga uyabona ke game yokugcina sasimdinga unesibindi uyagijima yabo manje uyadefender futhi manje ke bese sizoba no hayi uPepro be right ehamba ukwami akufana ngabuyi hayi kuthi uyahamba vele manje akuthiwa uvuliwe window yahamba no Evanga Evanga ufana nalo ayithe vele defender nje leyavethu hayi uzwile angane khumbula ukuthi last week sigcina ukudlala no Morocco kwakhona imidlalo eCAF yangaphandle istriker lesi seChiefs uba uBoniface lo onamagora u3 kodwa wonke ashaya ipenalty egame nayo uCaleb ushaya igoli eshayile udlalela iBurundi waseBurundi izwe lakhe ushaya igoli bedla iteam yoshalulile kuma Africa Cup of Nations qualifier leya weekend edlule striker sonto abakayokhonja uChiefs akabozi naye loyo bese kuba ulona akagijimi kanje Rasta hayi bani ufana lo wafika le striker sasithembisa ubani lo zayizayi naye ubani abale
usayile yena ukhona manje kakubuka khona uyoyenzela ama video khona lama video athi awopopayo uthothi ufaka ikhanda ku TikTok uvela uyenze nje uyagijima le uqhubha ibhola khona ulokho ememezana ufana usho uba ukuthi uyalibuka ibhola usuya understand phasa phela sayile awume phasa lo ubhila uzogeja phasa phela sayile awume ogcina ngakoranga azayophuma ngale ayikoba ugijima udulo uyamchinta kahle usizile nje create laba penalty landani kodwa nje kokuyayi badlaya akaphetha bengaphethe lutho omunye nje obengaphethe lutho la hayi kona ehlulwa abantu abama winger osalenge kwaphela usali ngasona striker yabo ulochu necala lokushaya liyabuya ngoba kuzoqala uJuly liyabuya nje kahle sekuzophuma isigwebo kuzophuma isigwebo selimulahlile vele sewuthi kuzophuma isigwebo but ke mhlambe ngokwe statement esa releasewa iPirate kwathiwa wayihamba zonke lezi zinto zo counseling izinto ezifunakala lezi zoma therapy yini lokho ukuthi kuma rehab ukuthi ngithi to temper yakhe iphezulu so should bayahamba zonke lezi zinto engathi waziqede so ngokwe Pirate bona abanayo inkinga okusho noma kuthiwa liyamgweba kuthiwa manje indaba isuke ekutheni intombazane yafonela usaziwayo yathi intombazane besaziwayo ubuyisa imoto yami busy lapha esensini ngicela ubuyise ngiwele ushukela uthi lo yenza ungihlaza wazi ubekho abadlali beChiefs lapha ngiyefaka uthika ngithi mina sokhuluma kahle zokhuluma lento enkulu lapha bacela abadlali beSundowns lapha igcwele iholo wena uyabazi lapho bahola kanjani abantu ngizoba sengathi angiholi la ethimini yami indaba kaloku kodwa sinethemba nje siyafisa kona siyamdabukela engakho asisho ukuthi ku right lento yokushaya abantu besifazane wrong noma ungayibonga liphiso wrong but iqiniso lithi mawumjida hayi kulesikhathi samanje amacala yokuhlasela lawo nomnini ungabaleka nje ubaleka ihlale libuka yabo amacala o rape o abuser lawo macala mawumjida ophila kulesikhathi yes usengcupheni wahlala ezibuyela usengcupheni awukwazi ukuhleka so thina Sofia nje sesokulethela ilokhuzana isinkwe esibrown oqumpatsha malini man yona environment la ayikwasho umunye umngane wami athi yena nje mangathwa kwenzeka uyaphindwa yabuyela wahlala mhlambe 3 months mangathwa khona into embuyisele ejela ngabantu bamdubula wathi ngeke ayena la wathi hayi lapha isemgodini nje lapha wanoma kuthiwa uhlukumezeki wanje lapha kufana ukuthi ufile so le yathi inabanikazi inabantu nikazi ba ngithi yabo nje amakubuya lo mjido uCloud bani walo bhebo busy hey ukhuluma ngeBMW udra ba ubhizi kubizwa kona wonke ama podcast manje into angidina ngayo ke into angidina ngayo uzibuka uze wakhuluma le DJ Sibungu ngobugcina kubizwa uyena abakhuluma abantu bathi uthi hands off try yabo shoot ngoba phela abantu sebeyama attacker manje nami cha uyangidina enduseqala ukubhora uyena utry la wabizwa ku podcast eyodwa waxoxa le story lento le i network bani lokuyibuke le yeboshwa yayashandisile so bambiza wachaza khona wasixoxa istory bakuthanda indlela sixoxa ngayo sokuntshontsha yakhe imoto yabo so manje ke sebizwa kona onke ama podcast afika enze lokuphapha ke nalapha kuma podcast useyayiactor ke manje ungangithi wezwa bethi mayithi hey useyenza yonke indawo ke lento manje nawumbona isidinga sekho yabo umoya uvuma ukuthi ayenze ukuthi yena akhona istory kodwa manje usefuna ukuthi aphakameke mhlawumbe akasebenzi usefuna ubona ithuba lomsebenzi hayi mfethu ngeke uright but mina into engikhala ngayo ukuthi indlela sixoxa ngayo istory umfana wami lo na 13 ngeke afunde lutho lapha ubona into enhle usichaza kahle lesa story yabo mayisixoxa that is why bethu uyi good storyteller because usixoxa mnandi lesa story usenjoy uzufike eqathatha lapho uyibona inhle le nto yabo indlela exoxa ngayo akayivezi khona ububi bayo ububa kodwa waboshwa yena phela babanjwa egcineni mengicabanga kodwa nje mayixoxa hayi uyayihalela nawe uyayibona le yampilo ngoba uyasho athi wathi mayingena egarage kwalizela abantu kwakhala abantu bayintshontshile lelo BM
wathi mayingena nalo uthi wayingazi nanokuthi uphethe imoto ethandwa kanje bayingena lapha eyithi uthi ayi wakhala amakhwela Kaizer abantu uzayichaza athi uma ngidlula endaweni ngithi ngiphakama lapho ngithi uthi hayi so awindlela sixoxa ngalesa story yes umfana wami nje ngisho umfana wami una 13 wena ngoba usumdala ungasi understand but umfana wami una 13 othanda ubumnandi uzofunda ukutshontsha kuphela uyahalela uzofunda uyamahalisa iqiniso lelo ngoba noma ngakuveza ukuthi ku wrong kangakanani kodwa ukuveza lokho kancane kunaloko kuhle akuveza ngokuntshontsha kodwa sebuya ngaphakathi nobumnandi basentshontsheni buningi kunobhedayo hayi into yakhe izohamba ibuye ingalast ngoba kanasifundiso asikho vele masingekho isifundisa silandele lonke isikhathi esiningi uyasikitaza nje kabili kathathu sibudlula uyatrend bazi bathi sekufunayo act yezwa ke bamfunela imisebenzi umdlalo kanti ukube beshaya ama campaign efundisa angagcina ihamba even nanomasipala ngithi uyabo o-correctional service egcina esebenzisana nabo ekwazi usiza kanjani ethi kukhale into kukhale ithai ilo trending injalo bayithe ukwehla ngizwe wathi uyichaza nje ukuthi angazi benzeni bake bamemezela endabeni kukona ukuthi ke la le billite esikulona sihlusho ku-Wi-Fi kodwa ke hayi ngeke ibuyile i-connect ibuyile ukube nje kade kushiwo ngabe senginalo lolu information kodwa kumenyezelwe u-Eskom ubani lo baba lo abamqasha iminister le uRamakgopa yeah statement enasikhipha bendaba last week khuluma indaba ukuthi South Africa kulama kuthiwa ama bilateral agreement lama bilateral agreement enza angene kalula siyavuma njengoba phela inepolitics phakathi lento cha phela ama ukubona lezi zinto lezi umthothi kufika umongameli yeah kufika umnangwangwa la mase kuba khona lamabhuku umnangwangwa wena sibawu umongameli waseZimbabwe siyabonga kukhona lamabhuku lokho wenze njani lo buye wagcina eshonile uba uTsangarayi lo MDC babe wayephela ayiwe mshanjalo lo njalo meke kwavota khona bebanganomnangakho awukhona uThamisa uThamisa ukhona naye uyayizwa lonto awuyazi lento le phela iZimbabwe la umakhelwane khona insizwa nje ekhuluma isiNdebele baba wakho waseZimbabwe nje ubaba wasehawiki ngokuzala uzalwe eHawiki kodwa uma wakho waseswidotha basuka eZimbabwe hayi omadlala ubaba uKhenisa ke abasehawiki ekhaba ubabi kaKhenisa ithazelo zawo Khenisa uba oKhenisa mathi mabechaza bathi isibongo siqhamuke eSwazini masiqhamuke eSwazini bangasuka bazongena ngeNatal bayongena baqhamuka sebeqhamuka ngePotchefstroom futhi bangena ngasemaphandleni manje nizweni ingxakeke seziningi ibo ngenjalo mesathi phecelezi vekuthiwa hayi ngomthetho uthi yasidabuka eSwazini bonke semali ngakizwa noma umbhemu lo oyinazarethu ubani lo lapho ujwayele uba lapha kubaphalala hey umalevu athi hayi thina sidabuka eSwazini ngibona hayi yabathi lapho ngeke akakaveli kahle kodwa bebethe ugesi usazokuwehle kancane ukuthi usahambela ngenxa ukuthi Mozambique uma ngaphazami isilethe ngazi 300 bani megawatts shuthi ngoba bene power station angani uyazi ukuthi othi ngihlale kule ngingakhotha okunye ngoba bene ma power station enkulu ngale bazosiphakela ugesi for izinyanga ezingaphezulu kweintathu bazophakela iSouth Africa so ugesi wethu la ngihlala khona kwi-area yami izolo no load shedding weekend no load shedding ngayigcina test ngithi sekusondele ukuvota manje ukuvota kungonyaka ozayo 7 May kusondele ukuvota uma ikuselo 6 months uba 6 months plus nalo 3 kusho ukuthi la ko 9 months so okusho ukuthi isolution sesizoyibona
isiqalile ngani ya ngithi manje sekusondela ukuvota lento yayishiwo enye politician ithi ba create bona inkinga bese benza sengathi beza ne solution kuba njalo njana manje angini manje sengathi solution yesikhashana le iqiniso lithi bazohamba bayisondeze le solution ibe permanent mhlawumbe ngathi kushaya December 2 hayi isi-permanent idini futhi mhlambe into encane mhlambe le efakwile lizwe mhlambe vele inkinga ayikho avela ayikho mhlambe inkinga ayikho kuye kwenziwa ideal nje wathiwa ndodo nina nizothini sisizile phela ubambe lawo ukurelease statement usinike lawo malahle ukudidisa iproof ukuthi hayi wafaka amalahle mhlambe ama truck ama tons awu3 eSouth Africa sekuthiwa hayi usudlulisa inkinga malahle sinamahlathi amangaka besiveso phela ngani ivumelwane phela lezi inhlobo namalahle ngilenge ngizokuthiwa amalahle yilawa alandwa emayini ya iwona lawa alandwa emayini inkampani yama truck ya Petrus Motsepe ngoba bona lawo Gumtrain nasathi kuthiwa futhi ba lawo watela Doctor is paid yaphela hayi ngela malahle lawo ayi nakukhona ideal agoloze kuyona ukuyisayina uMantashe ireport angani uRamaphosa ngoba dengekho ubuye nedeal yaka energy shuthe ethinto ogesi statement asishilo lapha washawela izandla ke lapha usikhulumile phesheya ngifike ngasibuka ekseni endlini ethini ekhuluma no president uMacron yilaba ama summit abo lama world summit ajwayele ukuba khona uqale wakhuluma ngendaba ipoint lokuqala nje ethi likhuluma wakhuluma ngokuthi iBRICS le engenayo USA engenayo iAmerica ikhuluma izwi linye ngendaba yokuthi izakhele eyayo icurrency njengokuthi shuthi sebezoba versailles against iRand umtshela kanje uMacron waqede wathi bakhathele beyiAfrica ukuthi bancenga abelungu usho kanje uRamaphosa uthi bakhathele bebe ukuthi bancenge abelungu ukuze iinfrastructure bafuna idevelopment abelungu balokho bethembisa ukudevelopa iAfrica ethi sekuzovota phela manje kukhuluma into ezothandwa yithini manje oRamaphosa bafuna ugesi ozo sebenza eSouth Africa usebenze eEgypt same time mawukhanyisa la eEgypt umuntu okhanyisayo eSouth Africa usebenzisa ugesi owodwa so kuthiwa lento indala ukufuna iRand ukuthi sibe necurrency eyodwa uma sazi ukuthi sisebenzisa nje iRand silisebenzisa iAfrica yonke hayi ukuthi mawufika eZimbabwe usuthola enye imali so base kungathethwa ngisakho iAmerican dollar eZimbabwe imali ubonile imali seshintshile ukushintshwa le ukuthi amaphepha hayi cha sengiye ngawuphatha nami u10 omusha sengiye ngawuphatha u200 omusha u20 ubonile ukuthi u20 ubuya ngathi 200 uyithatha phi imali ngoba wena usena bazana akona kwakho lokho uyahola u350 uyahola u350 basekhona la awuphumi njalo unesidingo mase sikhuluma iqiniso nandaba 350 doti awayithi mina zinenge izinto vele engiyiphikisayo ezenzo uhulumeni wethu yebo ziyasiza mhlawumbe kodwa akadedela imisebenzi hayi leyo 350 doti no le 350 iwudoti ekutheni iwu350 nyaka odlule uphakathi nawo usukuma uTokyo sihwale ilungu elidala leANC lithi kunemali mawuya ungenza umzekelo mawuya Ukraine man mawuya eCanada uya ePoland uzofica abantu behola imali eclose to 2.5 eholela ukuthi akasebenzi ngenxa ukuthi uhulumeni uyahluleka ukumdalela amathuba omsebenzi so leyo nto into eyenzeka amazwe onke kune trust bayibiza ngeHeritage Trust ungayisesha mawunesikhathi kune trust ebhekelele lokuhluleka kwaHulumeni kufakwe indodla angani izwe liqale licindezela mase lakhululeka mase kuthi sizonxephezela ngenxa ukuthi nacindezela mase kufakwa lezi imali uTokyo sihwale ulanda kanjalo ngeHeritage Trust usethi imali efana ngabe siyayihola qaqelwa imali uzekuthiwa 500
Yeah. imali engabe seyihola wathi 2500 2.5. 2.5 imali ekahle kahle Sipha imoba nje uyazi ukuthi unga edi imoba enhle. Kodwa kuzokuthiwa izonyuswa ngo500. Hawa udoti. Kusho kakhulu babagaba qinile. bangayinyusa Isi right isuka ku350. Ayikho u500 isipha ungawenzani? Kona ngizeni. ama u500 250 awona uthenga ethi ama 50 rand already nje usekunakela. sayelo 450 Incane kuwena kodwa kubhemisa ngenkulu. cha Ngoba wena uyayazi uzenza. Lo ongayazi ozoyithengela usikilidi nobhiya. La phezulu wase kumiyo line mawuzo kukhona abamiso line cabanga bazofika badle wona lo 350 futhi ukhokhela ukuthi kumele ulayini u50 khona nje bedayisa ikhala nje lapha phezulu nami sesengise ngasithenga ngabuye ngabona ngathi angishintshe le bank ngoba manje ngikhokha kaningi uqala nje u350 wafika umhlafunisa futhi ubona ulayini abantu kuthiwa no 400 kulayini kodwa abakutshela ukuthi imali ekhona izonika abantu abawu70 awusithenga isikhalu nani la noma nakhona usithengile usithenga isikhalu number 4 kodwa uzoshaya u1 usakulayini mhlawumbe usu number 28 ngoba ngani manje uyathenga lokho efakile phambili wena lokhu umile wena lokhu uhlehla phela wena ngoba manje uyafaka ngoba ufike sesho ethi hayi la nje wathi ngishilo ke bhuti nangu again khokha umuntu wena mawukhokhile ufike elu khokha lokhu uhlehla kodwa imali isusene ungizwe no tira isusene hayi cha sisesike sababo susudweshwe ungizwe wathini wathi i-bearings inani wathi umchamo uthi umchamo Akasho ukuthi iside. iside ye-bearings uthi hayi umchamo uthi nale side yakho le umchamo uthi lo muntu nomona hayi base babizwa okhosini bakhuluma khona hayi nakhona bafuka wathi hayi lawo bagaba ngiyawaphinde unomona lo muntu hayi shuthi likhulu akwazi umchunu thina singakwazi ya shuthi likhulu ngoba phela singasho thina sila Uhulumeni kodwa sengeke ngayiphuza nami injani kuthi igama lami phela livelele emhlabeni i-comment yami ngeyenze umsebenzi kodwa umchunu uyakhuluma iqiniso ukhuluma iqiniso uma uzoyithola isishisa yabona mayibanda kodwa ngangiyithole ngayizolo yabo ebusuku ngabuya ngalala ukuvuka kwami ngavuka ngo11 avuka ngo11 yabo ngivuka nje ihleli la ngaphandle kwekhula box siyashisa kodwa ngiphethwe ikhanda ngidinga something yabo engayishaya angifuni ukuthi ngikhulume ukuthi ngenzani emva kalokho kodwa umchuna ngagejile into ecishe ifane imonster iyayifanela ne-reboost mhlambe kukona ukuthi mase waphuze emaningi uzoqala ugqwele kodwa i-reboost i-reboost nje iyafanela nje yayifanela nje ne-bearings ngoba ngeke ngayifanisa nesavana hayi ngeke ngabona ukuthi mhlambe kodwa ikani libheke khona ikani yini ikani yini le ayi hunters yini le umbala wano wanhloboni yatshwala lokho i-Hunters Gold ibajwayele ukuyibranda yani ibranding yakhe yinhle futhi yazi uma ungathatha imofaya uthathe le i-bearings uphuze ungaphuzi ngomqondo ukuthi uphuza ubhiya ngala phuza ukuthi ufuna ukuthola into efanayo ukuthi khona umehluko noma uzoyitholela into eyicishela ifana kodwa kuthiwa kuyada kodwa phela indlela yokuthi naye azakhela igama manje ukhala ngokuthi uBerings ke ukhala ngokuthi ufike uyameyisa la ungizwe mase esekuyishow usembiza kahle uthi hayi ke insizwa lesi esizakhela igama insizwe nje hayi yakhala yotero uthi ungenza isilimu yakumarket ngala usho kuye awuthi wakhuluma la enhloleni wathi hawu ngenza isilima ngifuna nje umuntu ongijwayela kabi angisukeli umuntu uyayiphantela mina ngifuna umuntu ongisukelayo kodwa mhlawumbe kube udlale ngenye indlela le bengingaba ngcono for i-branding yakhe umchunu uvuse igama elithi hayikhaya igama nje likhona kodwa iSouth Africa wonke kwangathi lifika nayo kwangathi lifika insizwa zasemakhabe zilisebenzisa nje awukwazi ke ukuthi nawe usebalazweni mase uthi uzoba kwi-debate
yomuntu othandwa ngabantu wena siyakuthanda kodwa futhi ngesinye isikhathi siyasho sithi uvela njalo ya ngoba ukhala ngaloko ukuthi njalo wena odeliver speech Yes. wayideliver uphi speech lesakhala ngaso cathi ilama awards la yiyo ke into yakhala ngayo ukuthi dedela abanye phela abakhulu abantu abangaphansi kwakhe bakhulise. abavele so manje yena unaleyo umchunu siyamthanda yeah umchunu nje siyamthanda wonke umuntu umchunu ngisha wow kune event ade ikhona eEFF wathi umongameli yena mase kuba nomongameli weEFF uMalela sajabula futhi nathi sangalisana Onesuka lapho ngoba umongameli. umchunu Umuntu umuntu wabantu yeah. so awukwazi ukusebenzisa umakhulukazi umuntu wama brand uzolwa nomuntu wabantu uzothatha wena ubhizi udayisa ikipa bese kodwa usitshela ukuthi uJacob Zuma asingamlaleli singagcina singalaleli wena ngoba Yeah. uJacob Zuma siyamthanda nje Yeah. usigqabele yabo eh cha sengiyasho usigqabele nje ukuthi simthanda yenza likhipha ihlo lomuntu kulezi insuku yona into esebatheni zalikhipha ihlo chazi zithe ti zawuthi ba ba uthi wayenganakile yabo lo sisechaza uthi wayenganakile uthi wenza nje ngestep kwa uthi sathi kusenjalo lensizwa mphendula yathi usuyavela amtshatshe kusho ukuthi hayi la vela umzimba lensizwa mhlawumbe inamandla yamthatha yambeka la Ebakusesi. ithatha usisi imbeka la usho ukuthi ngiyacatha ibambela ngasesinqeni ayisimbambela ngasesinqeni ngoba imlenze usho ukuthi ayingaphi imlenze Social harassment. ikanjani ingapha gijima naye la entsikeni dry intsika Akasakhali ngani sisi. uyasho bethi hayi bo futhi uyakulimaza manje isikhathi esho lento kusho ukuthi uyisho ngabufu komoya lo yabo ubizi inamba manje uthi skebe twash number 4 uyahamba ngempela manje so isikhathi ebizi inamba umbekela uhamba naye uthethe usisi hayi usisi wazama phela uyapaqhuza ayiwaphunyula usho ukuthi naye lensizwa ngoba sidra kakhulu inzulwane sikhona waphunyula sisengathi washange ngelento ngaleli uhlangothi wezwa manje walimala wavuza igazi awu kwaqala manje sekuyamiwa enkonzweni kwatatazelwa kayo wabiza iambulance awafika lapha kwathiwa ihlo solikhipha nalo uthembisile ntombela nale bafika balikhipha ukhishwe iso ethandazelo esontweni bafika balikhipha balibeka eceleni ke wabuya ke wasenanda kube kuthiwe la Khenisa ayitwa amanzi Khenisa sihlale neindaba zimfaka hayi waphuma uKhenisa wabe sethola ithuba ke lokuyimarket again yeah hayi wavela washithi hayi kulona ibandla lami ngiyabaxolisela abazalwane kodwa ke njengoba usho nje kodwa ke wathi ngofuna upike Bathele. ngofuna upike sike silande manje indaba sike sithole la ivela khona umnyombo wayo usezomhlolela la again Ukuthi yabo wafika lapha ya hayi uyavela impela washoot ivideo beshootwa yila bafana la bereal bani TV yeah bamshoot hayi bamshutha ke wakhuluma nayo sisi kodwa kuleyo nkulumo futhi uyayizwa sinesiprophet khona lapho lenkulumo manje uma ukukhuluma namubusisi lo wehlo hayi umlandeli uzoxolisa phela exolisela indaba ukuthi waxolisela amabandla iZayoni yabo ngoba ngithi kwasebenza igama lakhe kwathi ibandla lakhe so yena ke kodwa ke uthi hayi cha uyaphika uyayiqhasa nebandla kodwa usexolisela nje iZayoni zonke yabo but wase siya prophet hayi wakhipha nemali khona lapho isamba nje semali ayidonsa wathi ayihambe yesibhedlela intombazana in so kwakuyi marketing leyo siyayazi makuthiwa wayefuna ukuyenza nje ngenhliziyo emhlophe wayizo engane nayo ukukhuluma nayo bangaphethwe phone ingaphethwe camera ingaphethwe lutho afika angasho futhi nala singazi ahamba asho ukuthi hayi mntana nami ngizwile abantu sebeyidayisa indlela eronke kodwa nayi amasenti uyidonsa khona la ecamereni bayiveza wayidonsa kodwa ayidonsa nganingi usehlaniphile lento yasari sebeyayazi hayi yona into ngeke usambone ephethe imali eningi uKhenisa leyo ukuthi kuthiwa baphathi khona akayithulula ikuplastic igcwele uplastic hayi le ikhiphe phansi kwamanzi naye athi bukani ngiyangena hayi lapho ke wabashaba ngiyangena ngabuka ngiyangena umbiza lo yabiza ithakazela athi hayibo ngimvumela hayibo ungathi uyafa lo muntu wabuwe buye seyiphethe ayithi ngo plastic ngiyaphinda ishoot ivideo njalo even nemali ngoba uSARS
uyabangenela uyabangenela wayenza before manje usela uyawazi usathi awudlali ubamba phambi hayi lapha igama futhi selilikhulu igama lakhe once waveza imali wayibeka la istake esingaka usathi uyakulandela uyithatha apho le mali idlulile ebhange lazo SARS banama page go Twitter yes idlulile ebhange le mali njengoba usuyiphethe kanje yabona hayi asike sisondele kuwena wathini umzo wathi uNkulunkulu uthwele ngoJesu lamjida ngoke siphambaneni kwachitheka igama wathi uthwala wathi wethala indodana yakhe yodwa wasukukhuluma hayi lamjida mfethu hayi nalomba kodwa mfethu ayaphusha manje hayi uyokhupha kakhulu hayi uyashaya ethi uthi igumbu zakhe mangabe unetafula sikhona esichiphu esikhumbu nje sa 80,000 monetafula yabo ukuthi umuntu mhlawumbe uyidayisela amaluzi sikhona isikhumbu sa 80,000 uyathanda ukumlanda iklass ukuthi ushaya usibuvela usemlandela lo ayikho nje into abo usemlande kabili usibuqa umlando oqala bayishuthela e-studio kade so music bayishuthela khona lapha la ikhuluma ngegubhu kuhlwana wazi elimafuna ukulanda ama millions khona isikhubu sa 6 million esa 4 million kanjalo ayihlukanisa wathi amone itafulana khona 80,000 mhlawumbe uthi incane lengishoyo washo imali enkulu uzomanager 80,000 dayisa amaluzi iyayenza sense kodwa leyo nto ngeke uphume udayisa uthi hayi unetafulana nje mhlawumbe lezi zabantu abanama tuck shop uthi uthatha iloni uyothenga isigubhu kodwa phela inkampani isuke ingekho yanawo hayi imali ningi angithi ngesikhathi wena ukhokha imillion uzothenga isigubhu iyona ndlela enza ngayo imali mayiseyenzile leyo mali ke and then bese yabuya kathi inkinga mangabe isigubhu singasasebenzana ababuye phela abantu recently khona amajita la TikTok abhizi nama scam nje khona umunye live enguboni lo record omunye umuntu like ngangibonanga live wona ngabona su record'iwe shoot lento yo screen record yabo ba we recordile bethi u prophet into engekho umuntu lo wayikhuluma eshethi hayi ungiprofet into engekho ngicela imali yami lento ayishila ayikho yonke ngicela imali yami umzo yena wathi ayikho yonke waqala wathi hayi akabuye ngifuna imali yami mali abafana labo kuyibona abadila nalezi zinto zama scam bathi cha mfowethu umbuyisela imali inenzima lapho aye kwenye indawo hayi bakukhuluma no Dlamini bathi hayi ngibona umzimba ukhalimali bathi hayi mhlambe kunjani maye manje aye khona kwenze mhlambe kulungiswe iphutha iliphi iphutha elisazolungisa umuntu eprofeta manje ugejile phela ungejile bathi hayi akayi lapha ayo lontonje ayophinda manje uthi umbhema ngiyasaba yabo vele uqinisile bangasaba mase kufika lapha bangafika bamnike imali engaphezulu yabo futhi laba inyanga umshathambe ngemithi ngoba uzoshemeza bese kushunqisiwe la endlini ufika ulunge mase ufika ungabusathetha kanti bona bafaka imali ebank umfana abuyele imali yakhe phela inkinga hayi cha bese eyogcina nje mhlambe esingake sithi ukuyibheka kancane yebo indaba yefilimu uShaka ubukile iDST yakho igcinaphi ngubukile mfowethu kodwa manje angiwubuki live kudlala iyaphinda kumzansi wethu uyaphinde sengiye ngawubuka lezi insuku ka ngawubuka ngisabuke lo kuqala kuphela ilembe ibele ibele singibuke ilembe ibele bezama ukufundisa kodwa ke indlela abanarrator ngayo kodwa wena lo moqhathanisa noShaka umdala nalo mucabanga lo bampende kanjani angeke ayithusi leyo Henry Cele sasibuka sikhulu hayiwona Shaka ke lo mina ngokwami phela ngingalo awayekade kuthiwa wayekade ebhalwa abelungu enhloso yokudweba isizwe sakaZulu ngendlela errong yokuspenda ngendlela errong kodwa sesithambe kakhulu ba soft lapha sesithambe kakhulu ngoba phela izinto eziningi uShaka mhlambe nje kancane ibonge eziningi zethu thina bantu abamnyama kakhulukazi abakaZulu ziqhamuke zigcwale eSouth Africa yonke ngenxa ukuthi inkosi ayiphethe kaZulu yayingenakho ukuthi ihlalisane
ngokuthula nabantu abaya abamnyama ushaka bebaleka abantu shuthi kwakuyinkosi enzima engekho lula engeke ubukhosi bayo kodwa ngoba phela akaveli manje kusaphethe omkhulu oba manje kusaphethe obaba wakhe kodwa futhi hayi ubaba wakhe umkhulu wakhe umkhulu ngoba yena angithi umkhulu uyena lo ogulayo manje mawubukile lento uyena lo ophathekile uyena ogulayo noma ilo inkosi yamandwandwe ngathi ndani phela mina ngila ku60 rand kodwa ke hayi le ndala kuwethu yona phela le cha phela angakayibuki isazofika ke sizofika isikhathi ngalani kanti hayi mina ngibone phakathi nesonto nami ngithinta iTV kudlala lena ku first episode wena ukhala ngokuthi uthanda uba soft ngibona ngathi ithambile noma phela ngingakaveli ke mhlawumbe ukuhamba kwestory mina ngiphazanyiso usenza ngakhona uyincwelile intshebe uyincwelile uyincwelile futhi usebenziseni ngoba kuliyaminyaka phela so amabhungu wayekade ezithanda ngalendlela ukuthi ayincwele impela intshebe qala ngesikhathi soshaya ngakafika abelungu false ngakafika ama Black American ngoba phela okuningi thina esikwenzile lokho okuncwela intshebe nani thina bese sikubuka ama Black American lawa aqhamuka sekube ne slavery na yonke leyo nto yabo but ushaka impela incwele ayingeke ushaka ulo ubaba usenza ngakhona hayi futhi ushaka umdala lo mdala kunoshaka ubaba wakhe eyingeke mfowethu nale yenweleke lezi abazithi angazi bayithathe player sekuyistayela kodwa kuqala abantu abaningi babengathanda ukuthinta inwele ngoba kwakusayi generation esukayo ekutheni inwele ezinamandla ngoba abantu so kusho ukuthi babe right mabezenza bezithi sengayinto yamanje umbuzo uqala babezenza ngani mhlawumbe le yitshe elishisa yeah nami ngezwe kanjalo belenza ngelitshe yeah yitshe anziphem yes wena ngithi ukhuluma ngokutrash inwele ukuyilula mhlawumbe nje umuntu esifazane la insizwa zimise kanje inwele zithe cijile yakubona lokuthiwa yini ama-blow yini kodwa kukhulu kona zinkulu kodwa ngoba sonke mhlambe siyinzalo eqhamuka phezulu eAfrika go West Africa nako East Africa mawubheka oSudan bakhona baphila ngathi isidala kodwa mawubheka inwele zabo bajwayele ukwenza lezi lamasayino ongichazela ngawo ngiyayibona ke labo ngiyababona so mhlambe ukufika kwabo baba babesaphethe lezitayela zokuthi sisuka phezulu phela eAfrika sibaleka nakhona ama-Rome sesingenele manje lo akuveli phela lapha kushaka leyo nto ayiveli yonke leyo ngoba kulowa manje umbila ufike negenge le ama-Portuguese umbili imilimini so ima kufika na umbila uyimbewu noma umbewu isikhwebu bese bafika naso sebewenze nophuthu sho bafika nophuthu nesikhwebu ukuthi la uyakwazi ukuyishintsha lento yenza uphuthu yabo shuthi ibona bafika ukuthi lento ayigaywe la ayigaywa khona ayigaywa lapha umbili yes ibona bafika nayo etsheni shuthi ibona bafika nalokho ukuthi umbila ugaywa but ke story wise mina mhlambe basixoxe kahle ngaso ngoba bona ngini manje bazama ukuveza ngendlela eright yebo zazi ikhona izimpi ngoba lapha kuvela isizwe esisavelile sakamthethwa esakandwandwe bese kube sakazulu so esizwe engathi sinamandla lapha undwandwe uyena engathi unamandla ku part 2 kubani episode 2 kuyavela ukuthi abantu angathi banamandla ondwandwe ngoba kuyavela lapha behamba beyocela ukuthi hayi sicela nisisize la ngathi sizohlasela yabo oya mina ngikule ku1 usuke sasho ukuthi fanele ahambe ayocela lapha but ke ngokwama character asebenzile mhlawumbe amanye bekufanele bakubathole nobuso obusha yebo bafuna into ezodayisa kodwa kunabantu esesibabona njalo yabo labantu esesibabona njalo mina ngokwama abanye babo usiyabonga ngathwala akekho kulomdlalo amahla mzovela ngoba phela njengenkosi yamandwandwe uHamilton Dlamini uvele manje ku episode 2 so mhlawumbe nabanye basazovela ukuhamba kwethu bazoloku bevela kancane ngoba mawumkhuluma wesizulu ungekho lapha udla uact ayikusho ukuthi awukho ubalwa nje umngane wakho uskindi ayakubazi skindi usala kanjani ubebhizela ungisa umsamo bayesho mhlawumbe into zakhe zihambele lapha emsamo mhlawumbe kwaqala ukushuthwa ngelanga enza ngalo umcimbi omsamo ayiwathi bese bekade yothwasa straight
ngoba wathi wavuma ubizo yeah wena nje ubujola nesangoma mina ngomngani ke manje usezoba isangoma yabona ndoda nogqobela ungena lapha thokoza kunjalo ukujola nesangoma awukhulu thokoza mkhulu awukhulume nje lihlala phi ishoba uyafika nalo ekhaya ngeke asikazi ngayikhulumile Ishoba. uzukuthulisa weba uthi asivalele ngesivala udakiwe ngesivala uyabonakala uhamba nomuntu ogcoba ibovu ledolobheni ngeke ivalwe mfala ngeke uleon gubedu bekhala uma wakho sade yeke umaka ngeni cha sifuna ukwazi ngoba ngiyezwa ukuthiwa ulay la ngeke akangeni lo muntu la usomabhizinisi egoli washiya usandile wavula amabhizinisi egoli washiya usandile sengixoxa ngelilanga le hayi sexoxa ngelilanga hayi ngoba mhla ngikhuluma ngifuna ukukhuluma bese ngiceba inyembezi awukho abantu bazongizwela ukhale Shekosibukele. mase senza iposta ene-bank account Sokukhuleka. ene-bank account yeah awumhla ngisixoxa Owashiwa uma. ngixoxa sengiceba inyembezi ngifuna umuntu obehle la naye angidabukela anginike ithishu anginike ithishu athi awu sorry umqapheli uyasixoxa bo isitori sokufa kwabazali bakhe ayisesiyakhathaza ba ngicanga yona nje ngicala le ndaba isitori sesicoba umuntu ngaphela lo ngithiwa ngaphela bayashona abazali waba wathola iplatform nje akasiyeki udlala egazini ubusuku bonke udlala egazini Ngicela kanje. Awukaphela wena. Uthi umhluku le ndawonda useyenze yaphela lo msoco. Isibe ihlala, isiphenduka ihlala. Umkaphela wabamba imic vela acabange kabila angabe ngisasiyeka le story. Ulo mfala ulidala ukuthetha ukhipha ingoma lethi khona ingoma ayenzile kudala ethi usuvala. Kuleyo ngoma wayifeatureisha uSigwili kudala esayintwana. Kulokhu sephinde wayenzayo. Yena umqapheli. Yes useyenze kabusha. Yeah. Hayi ngathiwe lapho ukusixoxa sonke story segazi kuleyo ngoma idlala ingoma ya nje kusho nje oyiswecula yabo lento mhlawumbe uyasho wangikhipha Nkosi egazini ngakulela umsumo ke Nkosi ngincane idam ayi ke cha mfethu yena umkapheli usesiyagcoba lesa story wasixoxa kade enzayo le launch yakhe futhi esikhaleni nje kade kwahlahle kwakuyusuku lokulalela ingoma zakhe lezi ezu ayikhiphile ezingaki zo 3 noma zingaki njoba yawina kule competition ayithiwa umuntu washo athi uzowinile hayi wasixoxa thiya nje phakathi naphakathi awavela wasixoxa again nangoku antwami owangithola ke egazini njengoba ngatholakala ebusuku ngitholakala ekseni ngincela igazi ubusuku bonke uyamveza omlanda wathi akaphilile uAntwami akaphilileke akaphilile uAntwami wacula naye la we so wacula yithi ke base siyacula kahlahla bayufuna ucula ingoma ezo4 noma ezo3 bese yaphuma estage phelile babe mbekela isituli akahlali kumqaphela esitulweni hayibo isituli umqaphela ufuna uma ngenyama ecula lokho ayihlibela isituli ayiniki wayibekela isituli ukuthi yabo khona ezohamba kahle ngengoma hambe kamnandi yabo cha bafowethu ninga subscriber ni share ni comment ni like singakujabulela kakhulu lokho kahlahla ama episode esesizoba nawo asezohlukana kuzoba nale episode kanje bese siba nale episode yesibili ke la suke khona sihleli nosaziwayo so sizowandisa ke manje ama episode azophuma ke kube kabili ngesonto so lokunje swandisa siyacela ucomment ulike ushare Excellent Touch Entertainment ku YouTube Facebook ungangena lapha ku King Sandile wakamthembu TikTok ngikhona nakhona uKing Sandile wakamthembu nakhona uzothola nje content yakhona ehlukile usiphawa kaNkwanyane siyabonga kuyena siyabonga ku babzondi wezondi ezimultimedia okuyena osasupporta esahamba naye insizweni mfowethu awusadukile ngithi khuluma kuvalelise kubantu ngiright mfowethu yini usiphawa ufuna ukuthini asimnike ithuba before ngivalelise ungaqedi ungavalelise esaziwayo cha umkhulisi ngifuna ukuzwa nje ukuthi eligama lo King waqanjoba iyiphi ngonyama ibulala
iyambhawela phambi kwakhe ngiyasho ukuthi wena sathatha isikhumba sazobeka esihlalweni Okay. yeah yebo Inkosi yasebathenjini. udalinje Ngabona isikhundla silahlile. udalinje Inkosi ayibhantiti. Bathi hayi ukuthi omphethe. Cha ngabona isikhundla silahlile. yeah Yabo ngabona nje isihlalo sihleli SAPS Aswa si empty. self appointed Yes, sasi empty isihlalo. yeah Ngase ngiyagibela ke Yes. ngathi senzo reporter kumina. Ngabuka ke izinto esengiyinqobile yabona. Lezo zimpike lezo zakukhuphula hayi zangikhuphula Goliath hayi David Goliath lo muntu wabona manje uphakamisa uGoliath manje uphakamisa amandla omnyama ilento yokuTshwane watshwa wabhabhadisa aqedwa ngabe naphinda esontweni hayi igama lesingisi abamnikana uqeda hayi ukubhabhadisa ngiyabhabhadiswe late ubhabhadiswe manje semdala esemdala wase wajoyina wanika isipeletu babhadiswe kanjani singamoshi isikhathi babhadiswe wafakwe emanzini asivalelisi noma wasebenzisa iglass phela ngifuna ukubona umdala kangaka usunezona engaka ukubhabhadiswa ngeglass wahlambuluka ngangena ebhakedeni emfuleni ngiyahlambuluka wahlambuluka Wangena wayichaza la. yonke into osuka azenza njengosandile wayichaza zonke izinto azenza ngoba phela khona dithindo uValentine manje yantombazane yayimbesa yeah hayi kahlambuluka yonke cha phela uhlambuluka yonke into muhlambuluka ushila ujoke yebo awushila utho cha ya isikhundla mfethu sobukhosi ngasithatha nje sasihleli sasilahlile yeah sasilahlile siyabonga njengoba ngabe kwazi uqamba unsika yabo isikhundla sami si strong ngakwazi uqamba uthi unsika yabo lisamile legama kodwa manje igama labantu leli fanele licace baningi onsika la igama labantu nawe uyinsika lapha uba wakho washiya wena lapha ekhaya yebo intombazana ibuyile sesovalelisa manje sithatha ithuba sibonge kwingosi entsha sha namhlanje ingosi la sikhona sidingida yonke into eyenzakalile ezweni ngiyabonga kakhulu